manzozo Joselinda beshisayo Nomisimus manzozo Ukubingelela lapha ngomkalo mbole emakhaya kwesimanzonzo ukuthola khona indawo zamaskandi. Mbole emakhaya ke ziyenzeka. Emva kokuthi undlule emhlabeni ube umsakazi woKhoze FM uMambokazi Kambule. Ngempela ke sekusale indabeni ngizokhumbula ngempela ukuthi uKhehlelezi waphumela obala ngabo May washo ngempela wathi khona umuntu ozondlula ngendlela wayichaza ngayo uKhehlelezi wakubuya ngokusobala ngempela ukuthi ubesha kuyena umama wakaKambule. Wathi kusenjalo ngempela umama wakaKambule wayifaka le ndaba wathi khona abantu bamsandele video yakhe ehlelezi ethi khona umuntu ozoshona okhosini ubona ngathi uyena. Washo ngempela wathi yena ke ngeke ashone ngoba ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Namhlanje ke sivuka ngendaba ezibhlungu ngempela ukuthi umama uKambule yena akasekho ngempela emhlabeni. Abantu abaningi ke nayo uKhehlelezi ngempela uyasho ngempela ukuthi wayishilo ngempela ukuthi lento le izokwenzeka uma kungalandanga izangoma amaNazaretha kanye neZayoni bezothandaza beshunqisa iphepha lapho ekhosini. Wathi futhi khona umuntu osazohamba. Lo omunye ke futhi oyinyanga la uKing Bhaka uyasho ngempela ukuthi lento le esho uKhehlelezi into engamukelekile. Uthi ukusho ngempela umuntu ukuthi uzondlula emhlabeni kumcindezela lokho. Washo ngempela futhi ukuthi lento enziwa uKhehlelezi ilento le efihlwa ngodokotela uma umuntu ephethwe icancer abaphumeli obala besho ngempela ukuthi usezophila isikhathi esingako. Wathi uKhehlelezi wabhula vele into eyisisobala emva ukuthi ubaba wakaKambule eshilo ngempela ukuthi usesestagini ekwistage ephele esiphezulu umuntu esezoshona. Uthi vele noma ubani beselindele ukuthi umama engadlula noma yinini. Wathi ukuprofetha kwaKhehlelezi into engekho ngoba vele into ibi obvious. Mbole emakhaya ke nazi video ngempela uKhehlelezi ekhwelwa edilikwa uyena ngempela uKing Bhaka. Mbole emakhaya ngehlangane ezathi siyabonga. Ayikho and abantu ngiyacela ukuba konke yayishiwo kuthiwe isiguli nesifo esiphethe isiguli kumele kube imfihlo yesiguli nodokotela. Ishiwo loni liyonto ishiwo lo ngoba usukungazi ukuthi ubani osizakalayo uma kuthiwa uyagula. Udokotela kufuna kufihle ukugula. Uma sekufika abantu ke kunezinyanga, izinyanga kumele zisifihle isigulo nenkinga zomuntu. Ukuze abantu abakujabulelayo ukuthi wena usenkingeni bangayitholi assurance. Ukuze abantu abakujabulelayo ukugula kwakho bangayitholi assurance. Ukuze labantu abathi bayahlola ngoba sebezwile ukuthi umuntu uyagula ukuze bangayitholi assurance. Uyabona yenzeka imistake lapha. Odabeni oluthinta uZanele Mbokazi. Kwangafanele ukuba ngempela kodwa phela uyabona mawuphatheke kabi ufuna isupport abantu cathi bonke bazokusupporta ngokweqiniso. Uzosho wena honest ngoba uthi wenzela abalaleli nabalandeli ukuthi baqonde ukuthi isimo sibucayi ukuze kutholakala imthandazo kanti khona nosomathuba. Bafetha akekho umuntu ongazi ukuthi icancer iyingozi engakanani uma ngabe sekwistage esithile. Kodwa ngeke umuntu obanjwe icancer esekwistage esiphezulu uye kuyena uthi hayi wena usuzofaka imali. Ngoba even nodokotela kuqala babekwazi ukusho ukuthi uzophila insuku ezingaka. Umthetho wodokotela wayilwa leyonto ukuthi no, lonto igcina imnika ingcindezi umuntu igcine ilekelela ukuthi ashone uma esazi vele ukuthi istage akusona secancer sizombulala. So uyabona ukuthi kugcine kuputshuka ukuthi uZanele Mbokazi uguliswa icancer and istage sakhe siphezulu. Kwakumele lapha wonke umuntu aduduze leyanto okwathi bengabe uSigujane yizwa ukuthi istage esiphezulu wagijima wathi uyayihlola iyodwa leyanto iyayieda ingcindezi kuZanele Mbokazi. Waze washo evuka wathi hey khona inyanga ebisengihlinzele ebini yisesibhedlela ngoba isizwile ukuthi ngibanjwe icancer ekwistage esibucayi.
Yabona mfethu noma uyobona umuntu egula ngiyacela mfethu ubone ukuthi isimo akusona sibucayi ngiyacela enza ubuntu letha amazwi empilo ungathi uthi unaye umuntu egula bese uyaphuma bese uthi hayi useyahamba emhlabeni ngisho mfethu leyonto ngoba lezi ndaba ziyaputshuka izoputshuka ifike kuyena ukuthi hayi thiwe wena usuyahamba emhlabeni bese leyonto izohlangana nalesifo esimgulisayo mangathiwa ke ngokwami bafethu ningayimemezeli igulo zabantu ukuthi baphethwe yini public because khona osomathuba abacapitalize ngaliyonto wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhozi mhlawumbe ngiyichaze lento yasekhosini bafethu ngiyama ayikho inkinga esokhosini FM into ekhona icompetition yabasakazi basokhosini iphezulu kanti umuntu unezinkinga zakhe ezisuke zimshaya ngaphandle komsebenzi noma kubo noma leqhamuka khona noma empilweni yakhe uma efika icompetition tight la bese lezi inkinga nazo zisizakala because kune competition kodwa hayi ukuthi okhosini khona umuntu othatha ngisho ungalandela wonke umuntu oke wadlula esemsakazweni mawusulandela uyathola ukuthi oh ube nenkinga nendoda yakhe ube nenkinga nefamily yakhe ube nenkinga nabantu bakubo ube nenkinga financial ube nenkinga efunwa abantu ube nenkinga kunje uyayithola mosulandela uba akuzona inkinga zasokhosini inkinga eqhamuka nomuntu omunye umuntu azaphume ethi uzama ukuyoqina ngoba ethi ufuna ukuqina ama programs anamandla atholo uyena ufuna ukuqina agcine ethatha izinto eziyingozi for yena abanye abantu bakuma toxic relationship wena umbona lapha kanti umuntu uhamba nomthwalo wasekhaya lakhe uza nawe emsebenzini bese lo mthwalo sewuyiveza ngoba phela uphambi kwabantu sekuthiwa ukhozi FM nibonile ngishabaculi bafowethu ngishabaculi bathwala imithwalo emikhulu yeinkinga zakhona kuthi usedlulile umculo kaMaskandi khona unyaka nje lake kwadlula khona abaculi baMaskandi engathi kuyabhutshwa kudlula abaculi behip hop kudlula abaculi uzothi yini la uzothi industry lenkinga akuyona iindustry bafethu umuntu onenkinga ingakho mawubheka labasakazi kakhulukazi emaredweni engazi ukuthi nje mhlambe like engathi mawumlandela ungaziboni inkinga eziningi engemuva kwakhe because uyabona nje ngicela ukwenza isibonelo ngomsakazi kazi kahle ukuthi akana nkinga kakhulu uyabona nje mawubheka utshatha kanazi inkinga eziningi ekuthiwa zithinta yena mhlawumbe nonkosikazi wakhe ngoba umuntu open nje inkulumo yakhe uyakwazi ukuyikhuluma nje futhi makhona inkinga ekhona usitshatha unesibindi sokuthi aphumele obala aphinda ashiye futhi uyabona aphinda ashiye futhi so abantu abafana notshatha abakwazi ukukhuluma bayikhipha into noma kuthiwa ihlazwana asithathe isinqumo sokuthi ngiyaphuma la akayivaleli into ngaphakathi ingakho babone ngathi baphila kangaka abaphili ngamithi otshatha bafowethu utshatha kunalokho ubelivela kumthandazo nakuJesu ngezinga eliphezulu ngeke umfice nje utshatha kuthiwe hayi ke uye kule yanyanga uyokhotha uyoncinda wenzane umfice ethandaza neBhayibheli lakhe kodwa mbuku uphila kangakanani yini otshatha bangahlasela it's because izimpi ezingemuva zilimited aziziningi zibuze mfethu nawe lapha emsebenzini wakho la ukhona ukuthi izimpo ezishiya kwakhe endlini zingakanani ma umuntu wesifazane mfethu zibuza ukuthi ugcine nini nje ukuya enkonzweni yekamelo nendoda yakho ma uyindoda zibuza ukuthi ugcine nini ukuya enkonzweni yekamelo nomkakho uma sekuphele 1 month anihlangani ngenkonzo yekamelo ikhona inkinga kulomuzi noma ningayimbambatha phambi kwabantu but izonishaya one day because you are no longer making love you are only making hatred lekhaya zibuze mfethu ukuthi kuyenzeka yini nithi niyathandana phambi kwabantu sekuphele 6 months anihlangani ngokocansi abanye kuphela ngisho unyaka
kunamaqiniso angakhulunywa agcine enzani agcine enza umuntu kungathi uphila yedwa kodwa enomuntu igcina ishayisana imoya yabantu mase kuqhamuka ama-fake nyanga, fake pastors, fake everything zizo-fake ngisho nokuhlola. Ngimile namanje ngiyasho ngithi ngiyacela mfowethu ukuthi la ukhona uma ngabe kunesifo naso isifa sibe between wena nomuntu okulaphayo ungaphumeli public utshela umphakathi because abantu banenhloso ezingafani amazwi okuphila lawe ngwalethayo ikhensa bafethu umdlavuza uma usuka istage esibucayi vele impilo yomuntu isuka isidlekile ngaphakathi kodwa awukwazi ukuthi ungaphumela obala uthi uyahlola umuntu uzoshona ngoba usuzwe kuthiwa istage esibucayi ifuna umduduza umuntu umnikeze ithemba umnika amandla ukuthi usungaphila because ithemba lilodwa liyakwazi ukumphilisa umuntu kodwa mazophumela obala uthi hayi uzofa ubani when uyophila ingunaphakade yeni sathana ubani wena ukhumbule mina umsebenzi wami yini ukulwela abantu nokuthi makukhona inkinga ekhona ngicazulule ingakho noma yinini makuthiwa khona into ekhona ngiyobe ngizongena kuleyo nkulumo ngizoyilawula ukuthi nje ingakho makuthiwa kunesimo esenzakalayo wena onyanya ofokofo makuthiwa kunesimo esenzakalayo umphakathi ufuna impendulo ngiyohlala ngizongena mina ngizocacisa kwenzakalayo makuthiwa kunezinto zakamoya ezenzakalayo njengale eyenzeka lapha eMsinga le ndaba yaseMsinga baba akuyona okunwayisini into le yababa ethinta umphakathi ngesimo esenzakalayo lapho umphakathi kumele uvikeleke awukwazi kuthiwe ungayithinta indaba yaseMsinga wena ungenwe idimoni lalento elwa nomphakathi and le nto yaseMsinga leya as long as ufuna umphakathi wakhona mina ngizofika ngizoyilawula as long as makuphila umphakathi ngoba indaba isivezile vele inkinga iba inkinga ngoba seyivezile uma ingakayivezi inkinga yonke inkinga leyo isuke isalawuleka bengabe kayivezi kodwa mayisivezile inkinga yila kuqala khona ukuthi ke iqale ibe inkinga because inkinga seyivezile ngikhuluma kahle ngoba angekho le damini namhlanje ngila emzini wami la emzini wami esilungwini ngihleli khona ngifuna ukuthi nje emndenini funje dudu emndenini wakampokazi noba kaNkombule bese ngithi kosomathuba osomathuba amathuba bawathola ngayo ngicela ukubuza ukuthi la ukhona umngaka waqala nini ukuzwa ukuthi isikole nesikole esikhona even wese emalokishini nakhona kuma suburbs zikhona izingane esikoleni ezisuke zizongalawuleki zikhona izingane ezisuke zizobhema esikoleni zikhona izingane ezisuke zizophatha ikhala esikoleni zikhona izingane ezisuke zizohlupha othisha esikoleni zikhona izwa ngami ngeke ngelinye ilanga ukuthi uyahlola uhlola ukuthi khona izingane ezophatha umbese esikoleni vele izingane zayiphatha imbese esikoleni madoda ngeke baba kodwa ngelinye ilanga usidididi angaphumela obala athi ngiyahlola khona izingane ezophatha umbese vele izingane ziphatha umbese iphatha insangu ziphatha ogwayi othisha vele balwa naliyonto vele mawuthisha ulwa ne-bad habit yengane vele ingane ayimthanda uthisha ophazamisa nempilo yayo eyiphilayo yobusathane neyobukhothene ezikoleni kodwa lingaqhamuki ihlathi lika-17 lithi lihlola ukuthi ngelinye ilanga khona izingane ezophatha umbese khona izingane ezoxabana nothisha vele izingane bosi ziyaxabana nothisha manje koze kube yinini abantu bekhohliswa benziwa izilima isiphi isikolo saziyo even weselokishini ngisho emakhaya ekuthiwa isikole esinezingane ezihluphayo isiphi ngelinye ilanga mawusuza inyoni ithi yahlola khona izingane ezohlupha ihlola masimba bani tshela mina ukungibhaka cha yakufakela ingakho nje bafethu ukuthi musana ukudlala abantu abayintsheti bayazi abanye sebephuphile bazama ukuvuka ngamanga izinja
uyabona mase kuthiwa indlala sekuthiwa udlela umuzi sekuthiwa udlela umuzi wadlela umfazi wadlela imoto wadlela yonke into baba nengqondo yahamba mawudlela umuzi udlela imoto udlela umfazi nengqondo yahamba engathi ngadliwa kodwa manje labantu abadlela yonke into umqondo uvela ubhayize azokhuluma izinto abazi kahle ningixolele bafowethu ukuthi nje izinto ufuna zingene endleleni uma singazifaka endleleni akekho ozozifaka ngoba umsebenzi wethu thina ukufaka izinto endleleni umsebenzi wami ukuthi makuthiwa khona into enenkinga ayibe sixazululo makuthiwa khona umuntu ofika kumina enenkinga angithi sixazululo ngeke ngithi umuntu uzeleni unenkinga bekumele sengenankinga yini ukhulumeleni ngale yanto esibonakele funa ngikhuluma ngento engabonakele yini ngoba phela funa silethe sixazulule into ehlukumeza umuntu usek kuyimanje siyakhala ngenxa yecancer ebesuka istage esingavumelekile ethatha umama wesizwe weza uSathane wasizakala wazothi khona umuntu ozoshona ngoba esenza ukuthi ikhethe kwistage samkhuza sathi akushiwe kanjani musu uyikhuluma ngoba umuntu okaNkulunkulu uNkulunkulu unecebo ngomuntu unecebo uNkulunkulu ngomuntu lapho ikhona isha ihleli igadi ukuthi nangu kuthiwa unekhetha isengiyahlola baba hey kulungile angibambe la ngoba vele ngiyalungisa ngilungisela uOctober lapha eDamini zonke indlela ziyakhona eDamini lamakhanakana mawungidinga inamba yami bayebalwa abanye bethu kwayingayishwi inamba u0798130260 uningixolele bafethu angiqondile ukuthetha angiqondile ukulwa umehluko nginyanyile uma nginyanyile ke mina baba there is no one who can ever stop me ngoba angifuni mina abantu umuntu ezocabanga ukuthi abantu bazinyoni la ngaphandle abantu bahlakanipheke kakhulu baba banamadlozi aphilayo ngitshela isikole sodwa osaziyo ongakaze kuthiwe kubanjwe ingane nogwayi kubanjwe ingane nombese ingane ayimhloniphanga uthisha phaleja eyabithi iyahlola ukuthi khona isikole ekunengane ephatha umbese abasimba abantu la lesha ezwa kuthiwa khosini uzanele unekhetha ekwistage esimcayi iyasuka yenzana isilimo ithi sekukhuluma uNkulunkulu wathi vula ukhozi for sec